Kuboshwe abokufika ababili abakuleli ngokungemthetho eNkandla KwaZulu-Natal ngesikhathi uNdunankulu waKwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli kanye namaphoyisa bebambe umkhankaso wokulwa nokungena eNingizimu Afrika ngokungemthetho. Lo mkhankaso obizwa ngokuthi engangeni ngesango iyafohla waqala khathi kungena uhulumeni wesikhombisa. Uhlose ukuqeda ngabantu bokufika abangena kuleli zwe ngokungemthetho kanye nokuxhaphazeka kwabakuleli abasebenza kumabhizinisi abokufika. La eNkandla nje sitholile ukuthi kunezinto ezidayiswayo ese-expayile, kunezinto engenama expiry dates, khona nje imikhiqizo engavumelekile esithole emashalofini eyingozi ebantwini edayiswayo. Okunye sikutholile khona laba balapha abokufika abangenama amaphepha. uNtuli unxuse izimeya ukuba sisebenzisane namaphoyisa ukuqinisa lo mkhankaso emadolobheni asezindaweni ezisemakhaya. Kulo mkhankaso kutholakale ukuthi abokufika ibona asebekhonya kumabhizinisi amathilomu. Enye into enkulu kakhulu ukuthi siza kanjani amabhizinisi aphezulu labantu bokufika ukuba buyele kubantu balapha KwaZulu-Natal. Ingakho nje sixoxa noNgqongqoshe lo waka-Etia ukuba sibe nezinhlelo eziqinisiwe ukufeza lokho. Umkhankaso wengangeni ngesango iyafohla uqale izolo eMpangeni. Inkinga enkulu esiyibonile ukuthi imikhiqizo yakhona ayinawo ama-expiry date ukuthi ku-expire nini, sebakususa noma bakufaka okunye mhlawumbe bayazenzela, akuseyo lento ebhalwe ngaphandle esitsheni esisuke siqukethe leyo nto. Kusenjalo uNdunankulu waKwaZulu-Natal uzwakalise ukukhathazeka ngokubheduka kwesifo samatele esifundazweni. Isifundazwe isona esihlonzwe njengesizinda samatele. Enkomeni ezu-2.4 million KwaZulu-Natal sithola ama-cases awu-207, awu-187 awakaxazululeki ngenxa yongabibikho kwe-vaccine. Kodwa-ke sibe nomhlangano noNgqongqoshe kazwelonke osazisile ukuthi kuleli viki kuzofika 1.5 million of ama-doses ama-vaccine, and KwaZulu-Natal will be amongst that will be getting a bigger chunk ngoba KwaZulu-Natal iyona esizinda esikhulu ebonakala ukuthi i-epicenter.